wami. Asifile neze singabaphilayo. Ibandla lezolo. Asinjalo bazalwane. Kodwa singabanjani? Asifile. Ngisho mina thina esikholwa uJesu. Asifile neze. Kunjalo. Kodwa sesingabaphilayo. Ngoba uNkulunkulu uthe mayemvusa uJesu wamvusa nathi. Wamvusa nobani? Kusho ukuthi mayivuka evuka kwabafileyo enqobe isono enqobe ukufa enqobe ithuna kusho ukuthi thina besilaphi besikuye hawu nkosi yami hayi bazalwane hayi bazalwane uJesu phela uvuke kwabafileyo hawu nkosi yami uvuka ukuvuka kwakhe kusho ukunqoba isono listen listen lezinto ziyazalana ngombala singekho isono kwakungekho ukufa isono sizale ukufa uma uJesu enqobe isono kusho ukuthi unqobe nomntwana wesono ongukufa ah my God niyezwa bazalwane uma uJesu avuka kwabafile enqoba isono enqoba ukufa kusho ukuthi thina sinqobele izinto zombili sinqobe sikuye yezwa bazalwane njengoba sawuvuswa kanye naye mhla ivukayo ukunqoba kwakhe ukunqoba kwethu ngoba sikuye niyangizwa bazalwane uyayisitha ngisho akekho ovuswe kanye noKristu okumele ebe novalo lwesono Ngizwa mzalwane. Akekho ovuswe kanye noba okumele ebe novalo lwani noma ngabe isiphi ngoba ukuvuka kukaJesu kwakuwuphawu lokuthi isono siqothiwe.